nginoShipezeze a man of the match oseva amagoli amaningi wakhipha ke yona iHeroes into the game. Ngani yakwethu naso sipho sakho kubaxhasi bethu iAquili. Uzizwa kanjani ngokuthi usave okuningi obekungenza ukuthi niyiluze le game? Ngithanda uqale ngibonge ko-coach, ucoach ubaba uPhilanishezi kanye nemanagement eHeroes ngokuthi nginele ithuba lokuthi kwazi ukuthi ngizoyiveza la ku-Dream Cup namhlanje. Ngithanda nje ukudlulisa ukubonga kakhulu nakwinhlelo ladi ngisupporta nalabo abanye abangasekhaya ngesayo. Sabathembisa ukuthi asibuya nayo le ndebe le. Sikhulume ngegame yakho ke namhlanje wenze ngayo yonke indlela ukuthi konke obekuza kuwena ukuvuthulule. Sitshele nje ukuthi bowuplanini wena uza kule game. Ukujima nje nokusebenza kanzima nje kuphela akukho okunye. Mhlawumbe ke yini umuntu angalindela iHeroes yazi ukuthi ijumpele esigabeni esilandela yini mhlawumbe singayilindela? Ukuthi nje sowina sikwazi ukuthi sithole impumela engcono sijabulisa inhlelo yangasekhaya. Cause baningi abantu abasukile bayeke izinto ade bezenza ngoba bezobukela thina ngithi siyabonga nakubona. Asikhulume ngomzimba wakho. Omunye umuntu mebuka ifiziki yakho angeke athembe ukuthi ayikhona le nto izovimba, but ifiziki yakho you take it to an advantage ukuthi kwazi ukukusebenzela ukuthi ube mkhulu epalini. Abantu bangadidisi umzimba ngoba every day ngiya kwi-training yabo because khona i-team engidlala kuyona kulo ku-Hollywood Bets yabo. So nje ngiyayikhuthaza ukuthi every day ngijime ngikwazi ukuthi ngibe ne-handling e-right yabo, kwazi ukuthi ngisave namanye amagoli. Good luck Shipezeze to the next game. Sawubona kakhulu. Thank you.